Awusukume phansi. Uhlala kuphi le ntombazane? Sale Melville. So ubonana kanjani wena naye? We normally book hotel. Isiphi style yakupha sona? Isiphi? Yeah, qinisile sister. Qinisile. Mina angikuphi. Uyazazi izinto bengikwenzele zona wena. Yeah. Uyazi ukuthi siphuma kuphi mina nawe? Yeah. Ithembiso ozithembisile kimi wena. Yeah. Iqanda liyazula. Zizwa liyaduma. Lithi ke aya. Iqanda liyazula. Ngizizwa ngiyaduma. Ayo. Hayi, iqanda liyazula. Ngizizwa ngiyaduma. Aya. Hey yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Matsum Timandu, Mabuyu, Bambalunyu, Shasa. Upota manza, Bafokasane, Beportu, Chwala. Welcome to another exciting episode of Nia Sembana Na. Couple switching phones in Mtanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza sho utheliswa iphakathi. Oh Mzansi. I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bibbly King mtanami. Ngithi kuwe, another day, another dollar, another banger, as you all know. I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendele Bobo. Shipopo. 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 Ay, Kandali Azula. Hey, umqondo uyaduma. Hayi ke. Hayi. Ngithi ufebe uyaduma. Uchinje uzobulungisa. Bese kuthi ufebe. Hayibo. Take me straight to kwabafebayo ngiyobaqondisa mina. No welcome Dlamini. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ginger, awudlali ingane encane abafana bakudakela lakushaya thoba Typhoon. Sanibona office. Ninjani man? That's it. My brother. Angiyakufanisa ndoda. Yeah. Awutoni gospel? I know. Hayi man. Cha phela ucule gospel baningi. Yeah. And mhlawumbe la bengitshela sister, akaculi gospel futhi. Cha. Oh, shothi mina igama lami nguKing Ginger. Ngingumculi odumile wegospel. Nginamaculo nje amaningi, elinye elithi avulekile amasango. Ilona eladuma kakhulu. So into engiyenza manje ngihambe ngibuza abantu ama questions ukuthi bathandana kahle and kuthando labo babambisene kahle. Ubani ubhuti kama? Igama lami uNcedo. Uncedo. Sisters? Sylvia. Yes. Okay. Encedo man, kuphi ekhaya? Ngiphuma Eastern Cape kwindawo ekuthiwa uMthatha. Mthatha. Yeah. Big up to Mthatha. I love you so much and I miss you and I will see you soon. Sister wena? Groblersdal. Yes. Groblersdal. Groblersdal. Big up to Groblersdal. Ngumzulu phela mina sister. Okay. Mina ngilihubule leli. It's Groblersdal. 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 Big up for Groblersdal. King Ginger, ke Cream de la Cream. Ke tla le bona next year. Ke santsane ke save tšhelete. Ke le rata go
Groblas dal. Gro. Yes. Blastale. Ya lapho. Ngiyanithanda. Le sister. Yebo. So wena noBhuti niyathandana? Yebo siyathandana. Sure. So what is it that you love about uBhuti? Ngithanda konke ngaye uthando uyangithanda ngakhona impatho Impatho, yakho ngiphathe kahle ngiphi isikhathi sami nje ungiphethe njengomfazi into ayifunayo endodeni so yeah Wena my brother ungathini uyithandayo my sister? There's a lot that I love about her. I'd like to go to the first day that we met. We met back in high school in 2013. Yeah, and she was a very determined student, and she was very smart actually. And yeah, that's really what attracted me to her. Awayitholele ingelodi la. Yeah, Yes, definitely. So future injani uyibona injani future between the two of you? I think the future is bright because in as much as I'm still trying to find my way out in this life thing, Yes. she's a businesswoman. She's a businesswoman. She's busy with business stuff, and yeah, and I think we will make a quite, we'll make a nice family one day. Yeah, one day. Yeah. Kanti wena mfethu njengoba ulokhu usho ukuthi uphanta my sister, wena uphanta kuphi? I normally do part-time tutoring. Kahle kodwa most my sister. She's the one, she's the judge. So sister, I want to know from you, in a scale of 100 umthemba kangakanani my brother? Ay ngiyamthanda umuntu wami but Yeah, mhlawumbe in a scale of 100. ngasho ukuthi nje Definitely 90. nje 100 nje ngiyamthemba. Wena uthemba kangakanani in a scale of 100? Hayi mina vele nje ngiyasithemba. Ukhona 100. Yes. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle kaBhuti? Uma ungafanda ukuthi uBhuti yakushithela ungenza njani? Ngiyaphoqeka but angicabangi futhi. Ne? Ngiyaphoqeka. Ikhona into ofuna ukuyixolisela kuyena? On my side. Yeah. Hayi. Okay. My brother, in a scale of 100 umthemba kangakanani my sister? 100%. Wena uthemba kangakanani? 100%. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle my sister? No. Ikhona into ofisa ukuyixolisela? No. No. What would you do if you found out that my sister cheated? Who? That question. Yeah, this question. I don't know. I don't know, honestly. Yeah, you really don't know, We no? have to cross that bridge, in a very unpredicted way. Eish. Because there's a lot that we've built, Yeah. and there's a lot that we've done together, and that would really break my heart. Yeah. So you really don't know? I really don't know what I would do if I were to find out that she's cheating. So really don't know? I don't know. I really don't know. I also don't know. You don't know? Yeah. But I don't know. But sister, sister, Yep. uyamthanda ne? Yebo ngiyasithemba. Ngicela uphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Ngiyamthanda. Umbuyisele hope. Cause I don't know. Umuntu wami. Yebo bhuti, yebo. Sizwa ngawe bhuti, hayi futhi umuntu wakho ngempela. Yabona ke nibonisile ukuthi umuntu wakho ke lo. Shaya la. Shaya. Sister, kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test ithiwa by switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakho ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you uma ukuthi uyawusebenzisa uWhatsApp or uyawusebenzisa uInstagram noma uFacebook. Uma ungakusebenzisi lokho kunye so check uWhatsApp kuphela. Angisho sister awunankinga ngoba wena uyamthemba and uyasithemba. 100 awunankinga. Uva ngapha sister ngoba unankinga. Ngoba ifoni yakho. My brother now unankinga ngithi? Yeah, I don't know. Yeah. Hayi ungalokhu uyithinta. Sathintani. I don't know ufuna ukwenzani manje efonini. Safuna ukuthinta hayibo. Sister right. Ngathi uyayiqwaya lento No, right. Yes. Uya understand ukuthi usobe senzani.
Ngiya-understand it. and awunankinga. So awumind masicala ngefoni yakho. Yami. Yeah. Cha. Ile cela usivulela. Tango. Cela umbambela. Okay. Yeah. Now what's up? Right? Okay. Mase ngithi type uzofaka igama lakho la. Okay. Makuvela igama lakho ungitshela. Noma ngithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshela. Ngoba lezo zinja yizo ezoba yikhwela umuntu wakho yangibamba. Yeah, so kumele ube careful when you yabo. All right. All right, guys, my name is King Changer, Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now when we are about to tap the trenders. Type lapho uthi I love you. Sister wena bakushayela kodwa njengoba kuthiwa wena unamabhizinisi akho futhi unomqondo webhizinisi. Cha. Kanjani umuntu angahle? Yeah, sensibile lapho. Vela ba? Vela mina vela nene friend yakhe. Delete lapho type uthi sex. Sister indaba bathu. Cha angithukanga. Yeah, ungatsho. Singabona isex vela mina ngedwa of course. Delete type uthi delete type uthi money. Sibone uthi imali uyiphi oba. Or uyipha ba. Laba banemali phela babuye baphisane. Mani ya ngibone sendele umyalezo baba wakhe ecela imali noma what phela Delete type uthi come outside. Abakushayeli lutho sister. Angiphisani ngamanamba wami nje. Ngimtext izolo bengisendele yona ngewe lapho bese dibana khona ekhaya bathi ngaphinde ngaphandle ya yephele ngibona Delete lapho phezulu ufake i-heart red pen. yini kuphela ke la great hearts Vela Facebook. Yebo. The Facebook app. yeah so Type lapho uthi I love you. Ufake ne-heart red. absolutely Uthi mayithi no results ungitshele. there's nothing sure Instagram uyawudlala? Cha. Uzizwa unjani kodwa mfethu umuntu wakhe ethembakala? I'm very happy. I'm very happy. This is what I expected. I really trust her. 100%, as I said. Yazi lokhu ngisurprise njalo. I don't know. Bengisurprise. Bengisurprise mfowethu. My girl is not like other girls. Never. Bamba sister. I don't know khuleka. And khuleka kakhulu mfethu. Vele uvule le phone sosheshe siqede wena out egrand. Yeah. Yini ususwa intoni ngoku? Ivule mfondini. Yeah, we believe. Ha phela uyethi. Awuyivuleli wena. Yeah, what's up? No. Mase ngithi type uzotype la. Akuvela igama lakho la ngicela. Makuvela igama lamanye amantombi la ungitshele ngoba lawo mantombi yiwo azobelala nomuntu wakho. Okay. Ne? All right, guys, my name is King Changer, Cream de la Cream. We're on WhatsApp right now. We're about to tap the trenders. Tap lapho uthi I love you. Khona mfondini into ofuna ukuyithetha. Or into ekyayo ngaphakathi. No. Velani sister khuluma. Lerato. Baby, ubani Lerato? No, she's a friend. A friend. Kodwa uthi uyamthanda? No, she's just a friend. A So university friend. uyamthanda? Ubani Lerato? Khuluma. She's a friend. A friend kanjani? Umthanda kanjani my friend? Kanjani?
We are very close, so we normally text each other in that way. Umtshela ukuthi uyamthanda. Ni close. Ubani Lerato? Yeah. So aleni ni close ana nini? Ever since Simpuma High School. I-condom menisebenzisa kodwa. Yeah. So you are cheating, Lerato? You are. Baby. No baya cheater namanje. Hayi ukuthi into endala. Baby, you are cheating, Lerato. Who is Lerato? Ubani Lerato? Khuluma ubani? I'm so sorry. I can explain. Explain. Kodwa now people busy in the span, so we were always busy, meetings every time. You were not there for me. You were not there for me. So you are cheating. Give. Baby, you are cheating, give. Uthi wena ubungekho sister, uhlezi uhamba ngalama business akho. Ngicela uthule mfowethu, awungitshele uyachitha kimi. Who is Lerato? Nawe khuluma don't know phela. Khuluma ubani Lerato? It was a once-off thing. So We did it once. We did it once. We did it once. Yeah, baba uthi bayisebenzisile at least i-condom. Unele Lerato. Uthi condom kodwa bayisebenzisile sister ngoba. Angandaba mfowethu bayisebenzisa i-condom. So uyachitha kimi wena. You are So cheating sorry. on me. So sorry. So sorry. But now kungekho for me. Kungekho for me at all. Yeah. Kodwa now I'm 30 years with a girlfriend yakho na ingekho. You can't go a whole month without doing sex. You'll go crazy. Uzohlanya. Hayi angazi. Awuthami angiyazi lento ekhulumayo. And mina njenge-out angivumelani. Asazi. Yazi ukuthi bengithembe kangakanani wena. Yazi benginikeza inhliziyo kangakanani wena. Uyazazi izinto bengikwenzele zona wena. Yeah. Uyazi ukuthi siphuma kuphi mina nawe. Yeah. Ithembiso ozithembisile kimi wena. Yeah. Yini into oyenzayo manje? Why wenza so? Sasibonga ukuthi hey. No. I'm so sorry. I'm so sorry. Usori uzowenzani mfowethu? Lele naye lo muntu. Lele naye uzowenzani sorry? At least sister bayisebenzisile i-condom. Anginandaba i-condom anginandaba. It will never happen again. It will never happen again. So uthi mina ngikuthembe. Fa ukuthi ngizokuthemba futhi wena mina. I don't know. I'm done with Uthi it. I'm done ngizokuthemba with futhi it. mina na. I'm so sorry. That was Sam. Wena uyalazi uqolo. Sister uyamiyeka lo sazoqhubeka nalo utshole naye lo. Njengoba umbone kwenza nje ungawi sister. Welcome bambe sister angawo. Mfowethu. Yeah. Yini into ongenza yona? Why? Ungenzani? Like ungenzani? Why you telling my sister? Who's Lerato? Yeah, uhlala. Lesifetshana sakho. Awusukume phansi. Uhlala kuphi le ntombazana? Sale Melville. So ubonana kanjani wena naye? We normally book hotel. Ah. Did it once. Hayi bo unamanga lo fani. Not more than once. Niyabhuka. Time vacation when a business partner. That was the only time it happened. Oh, sister. I'm so sorry. Uthi wena wawambe nendoda yakho. I trusted you then. Beyithembile wena. Ekushiya nezinto zakhe kwakhe. Wena Wenza mina kanje wena. and ngithi Kathi imali esendini uyahamba uyobhuka wena emahotela wena. Namanye amantombazana. ngemali ongayisebenzi. Ngoba wena hayi miyeke sister vele uhlukane naye So sister. ngiyamthanda nawe lo muntu ngimyeke kanjani ngimthanda. Unjothi ngimyeke kanjani ngimthanda. Kanti usamthanda sister? So uLerato Actually, sister Lasani. Asibayeke na iPhone yakho. awumenyana mfowethu awumenyana. Na iPhone yakho lapha ephayitheni lakho. uLerato uLerato yena. No, ulele noLerato wena. Yini into uLerato ukukhayela ngakuphi mina yini? Ngiyabuza yini? Yini? Isiphi style akupha sona? Isiphi? Yeah, qinisile sister. Qinisile. Mina angikuphi. It's not the same. Yazi. The feeling was not the Sana naye same. loRerato wakho. Completely different. No, sala naye loRerato wakho. But so we're done. For us money works. We're done there. I promise. Can delete a number now. Don't know. So do you think ukuthi mina ngitrust to use protection naye? Yes, from now. Trust me. Yes, from now on uzokwazi ungena sizoshara ama account. Sister wena uzokwazi ukumnika iwoman on top ngoba uthi wena umniki.
Uyazi reason yalokho ukuthi why. Uyazi reason yalokho ukuthi why. But it doesn't make sense. Kanti I felt as if Ubani omunye futhi orato nobani bodolana. Lerato kuphela. Ubani olele naye. Since uhlangane nami. khuluma phela ukho bakhiphe bonke bakhiphe ba msebenzi my sister Slim. Akekho omunye Lerato kuphela. I promise. Hayi, We can fix this together. Fix. Ulele nomuntu. Fix. Huh? Fix. fixani. Fixwa kanjani? Fixwa kanjani lento? Fix. I'm so sorry. So sorry. Hayi sister uyamthanda ngempela. Nawe mfethu why kanimosha ngaye nathi? Why busho? Ngiyasiza mina ngikubonisa. Wena story ufunani la? Hayibo, hey! Ufunani la? Hey, uzokhala wena. Sitha ungafithi Hawu, bafilani. uzokhala. Hawu, vele futhi siyahamba. Sister, sala naye lo mtshita wakho. Futhi wena sigora ngikusa. Hayibo. Kakaza mina. Hawu. Bengithi yazi ngiqhaqhe noma ngo2 empama. Take us home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake